Airport. Yebo, Uyaphila? phela njani? Sisemoyeni mfana kithi ake sibabingele ngendlela yakhona. Yebo, ngikuthwele ungadlali moyo jali wami ngicela ngeke ungadlali mafika kungagqozelana ungithande ngempela siyethu zalolana obingelayo Awusuka madoda, awusuka. Ngani zakwethu ngiyanibingelela. Ngibingelela Sibusisa igama ngoba sithola isibongo udabuka phansi le entabeni zasemkhanya kude emdletsheni isigodi impazakazi umhlathi kwaqubukane ngaphansi kwe-district lasemkhanya kude kwahlabisa. Bafowethu le channel yakho le platform yakho hashtag sekubeka ebalazweni iMashiya Spotlight TV la sokulandela khona amaciko nje ahlabahlosile sizoxoxa la sixoxe exoxe ngomsebenzi wawo exoxe ngekusasa exoxe ngemuva lawo namhlanje kuphathele insizwa esencane izoyichaza igama layo ukuthi ubani idabukaphi kuphi nendawo mfowethu asibingelela abantu emakhaya ubatshela abantu ubani esikhuluma naye odabuka kuphi okhulele kufuthi. Ngiyabingelela ngani zakwethu obingelelayo uSiphiwo owami isibongo ngiqhamuka le nquthu engenalo ibhimi kweqasa sobala nebhova mawuthanda yeah yes kunjalo nje. Okay mfowethu mhlambe ake sitshele nje abantu ukuthi uSiphiwo owakwami isibongo angithi Impela ngifisa ukuthola nje mfowethu ukuthi endimeni yomculo kaMaskandi nje ubuye igagu nje kangaka angimangali-ke uma uthi usuke enquthu ngifisa ukuthola nje ukuthi endimeni yomculo kaMaskandi ungena nini ifika kanjani lento yesiphiwo esingaka mfowethu ngoba ngiyazi ukuthi la uzovela khona abantu bazobona ukuthi ilokhu njani ikhona so ngifuna ukuthola nje ukuthi endimeni yomculo ungena nguphi unyaka kanjani futhi. Uqala kwami uma kuthiwa nje ngiyakhipha noma ngingena e-studio ngiqale last year ngonyaka ophelile ya ingoma ziphume ngoNovember ubuye phela November kanje zu-5 ngaphansi kweqembu amavela kahle okuyiqembu-ke ebelisetshenzwa uFosi Kahle wasekhaya oyingcwaba naye kumama nobaba omdala kimi ngibhadi-ke emhlabeni usheshe wadlula kasekho so last year ngase-ke ngiyithatha-ke intamo ngothando enginalo nangokubona nje ukuthi mhlawumbe into engingakwazi nami ukuyenza ngayenza-ke zaphuma ingoma zabo-5 lena nje ngibingelele ngayo uzalo enye yazo ebeyikhona enye futhi engibona ukuthi ngathi bayithandathanda abantu noma ingahambanga indlela bengiyihambe ngayo noma ingafinyelelanga ukuthi kangako ethi finally ngaluthola uthando after so many years aphula amanxeba ingoma nje ngiyithiphe nalo suka cha mfowethu ngiyabona njengoba sikhuluma manje uzisho lezi ingoma engiyizwile ngezwa ikhona elisimanga kakhulu mfowethu usemncane ngibuka sengazi ukuthi une-potential umculo kaMaskandi ingasho futhi ngingabheja ngathi uNkulunkulu nje angupha amandla ikhule lento le ngoba ngibuka ikusasa likaMaskandi. Okay mfowethu